asitwa moja. Lithi iBhayibheli oshabata haya alibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli lomthetho eyayisuyisayinile inkosi wawungenaguqulo. Akekho umuntu engenakuguqula. But uNkulunkulu kaDaniel, he is a God who is able to change the impossibility. Oh shabata hosa haya ngalushumayela la. Sure. Ukufa noma abantwana belahlekile, noma imfuyo ilahlekile, noma ingane ilahlekile, kodwa I want to keep myself. Oh Shabbat. Can I preach mathandekayo? He had to change the position. Ayoma ngemuva makenze njalo uNkulunkulu kuwe nezitha zakho. uNkulunkulu makalwe impi yakho wena ezuproceed. uNkulunkulu makalwe nezitha zakho. Can I preach here? Shabbat. Ngaphandle kwezimvu esibayeni neyinkomo kazikho. Ngamanye amazwi kulo mhoshabhadaya kuleli vesi angikwazi ukufa uchapter 2. Kanti ukhona uchapter 3. Futhi angikwazi ukufa chapter 3. Kanti ukhona uchapter 4. Futhi angikwazi ukufa chapter 4. Chapter 2 no one is it ufuna masinyane impendulo ubuzongibloka ngoba angiphenduli adoshabadaya yila generation yethu le alibonga igama lenkosi senze njalo nathi kuThixo uthi kasalungisa bese sithi inkosi sobloka. Serious. Leleleko yale generation iyakhathaza. Iyakhathaza because mina ngathina sine instant coffee. Ngathina mina sine instant coffee. Yalazi le coffee. Delubabona balasi. Okay, usemuva. Sebaba khona instant porridge. No, usemuva. Awuyazi instant porridge? I know. Usemuva. Sebaba khona instant anointing. Awuyazi nayo? Usele. I know. Awuyazi le instant anointing. Awuzazi izinto. Sebaba khona instant apostleship. Usindiswa namhlanje usawu Shabadaya. Usawu pastor. Anizwana namhlanje. Yathanda bazalwane kuba liqiniso. uJesu sezobuya. Suka. Apostle sesabana lento yokuba nama instant ministries. Usidisiwe izolo. Kusafia dodo. Usawu pastor. Yebo. Yolafuna Shabadaya. empty. Uno muthi isonto ligcwale, isonto likhoshabha